Mangqobo utshwala bakagengeshe uSimonyo sentombi ukhizakhizana ukhize emzini amanye amadoda aphume nenkabi iphila. Untombi ziyamncumela zonke ngoba zifisa ukuba naye. Usibhamu sogodo siqhuma simangaze mzukulu ukananeni sibona umalukazana. Namhlanje ngifisa sike sikhulume ngento esihlupha mihla namalanga. Siyavuka siyahamba siyosebenza. Sisebenzela yona ngoba sifuna ukuthi impilo zethu zibe ngcono. Kodwa futhi manje sithi masisebenza ekusebenzini kwethu kodwa futhi bese singaneliseki ngesikutholane sikuphatha ngezandla sithi masikuphethe ngezandla bese kuyashilika bese kuyaphunyuka ezandleni sikuphethe. Namhlanje ngifuna sike sikhulume siphinde siyihlaziye indaba yemali ukuthi singenza kanjani ukuthi imali ithi mayifikile ingaphunyuka ezandleni siyiphethe. Ngoba ukuthola ukuthi umuntu uyasebenza kodwa manje ekusebenzeni kwakhe imali ayivumi ukuthi ihlale. Ithi ifika ke imali besiba nezidingo eziningi bese iyamphunyuka imali agcinena esesele nemali ukuthi agibele ahamba emsebenzini. Uthola ukuthi omunye imali ithi ifika bese iyezikweletini. Imali ke nayihlali uyakweleta kakhulu izikweleti ngisho ukusebenza kwakhe akubone kungasekho mnandi noma le ndlela okuyiyona emfakela imali egcine engasathokozi engasamthokozisi ngesimo sokuthi yena uyisigqila kuyona. Lapho ke manje ngifuna sike sikhayisele isizwe sikaphunga nomageba ngoba khona ukuthola ukuthi uyasebenza kodwa imali awuyiboni. Uyasebenza imali ayivumi ukuthi ihlale. Kanti imali iyona esiyidingayo ukuze impilo zethu zizokwazi ukuthi zibe ngcono. Ngoba njengoba sivuka sisebenza sizama ukuthi sibe nemali sizamela zona impilo zethu ukuthi zikhanye zibe ngcono. Khona ukuthola ukuthi ke umuntu imali ayivumi ukuthi ihlale kuyena kanti imali iyasetshenzwa. Khona ukuthola ukuthi imali iyasetshenzwa kuphi ekhaya kwase kwavalwa inhlanhla yemali ukuthi la ekhaya wonke umuntu osebenzayo angabi nayo inqubekela phambili, angakhona umuntu ozoyibona imali ukuthi uyenzani yena angaphumelela kanjalo. Imali ayiphatha kube imali ukuthi uyadla uyagqoka kuphela. Akukho futhi okunye azokwazi ukuthi akwenze noma ngabe uthi uyazama ukuthi ayibeke imali ngesikhathi asuke uyayibeka ngaso leyo mali asuke ibekile kuvele kube khona inkinga. Le nkinga mayiqhamuka izomthatha yona le mali encane akade uyibekile agcine ngasenayo imali. Umbuzo uthi singenza kanjani ukuthi sibe nemali engapheli? Imali ihlezi ukuthi ihlezi ikhona. Ngoba kuyenza ukuthi kwesinye isikhathi uthathe imali uyiboleke umuntu ngesimo sokuthi uyamsiza. Kanti usithatha le mali yakho usiyahamba useyibhila. Usevala lezi thunywa zakho kwezona ezikunikeza imali ngesikhathi eyibhila le mali useyasho le mali ngiyithathe kusibanibani. Njengoba le mali kuyithathe kusibanibani ebese eyikhathi izinto zakhe bese eyishise bese ibumlomo. Bese ekhuluma ukuthi ke ngicela ukuthi naye imali mayifekene esandleni sakhe bese iyashabalala. Uthola ukuthi uyasebenza kodwa imali awuyiboni. Singenza kanjani ukuthi uhlezi unemali? Uyakhuluma umoya wethongo uthi sibani samathongo uthi siza abantu ngoba kunabantu abaningi ukuthi bayasebenza kodwa imali abayiboni. Umsamo uqondile azikho inkinga eziningi kodwa imali kuyena yasetshenzwa ayivumi ukuthi ihlale. Bayiseke khuluma kwabantu abadala bathi ke thatha abantu bese uyabageza kubageze kwakhe bese usebenzisa noju. Imfihlo le ejulile engayitshela abantu abadala ebusuku ukuthi kufanele ngilikhande kanjani uju, yiphi indlela ekufanele ngenze ukuze umuntu athi mayigeza ngalo imali ke ningapheli ngoba loju lukwazi liqaqe ezinye izibopho ezisuke zinzima kakhulu ngendlela abantu abadala bangitshela ngayo ukuthi kufanele ngimsize umuntu. Ngoba ukuthola ukuthi ke manje izinto uyazenza kodwa manje azilungi. Imali ifasekile. Imali ayivumi. Ngisho manje nasemsebenzini ugcina soba nestress. Akusasebenzeki kahle bathi abanye bejabula ukuthi inyanga iphelile bayahola wena ubala inkinga. Gcina manje ngisho ekhaya kungasabe mnandi. Ngisho umshado ugcina soba mubi. Nemizwa igcine iseyiphele ungasaba nawo umdlandla wokujabulisa unkosikazi ekhona ekhaya. Nengane mazifika zizocela imali ebese uvuke lo ulaka.
mawuthi uyagijima kubantu bamanga bese bekutshela ukuthi khona isilwane kanti inkinga isekuthenini ufuna manje wena ugeze bese uyahlambuluka uhlambuluka ukuthi ukwazi ukuthi uyiphathe imali ngoba imali akufanele kube into ephela nje golokoqo. Imali akufanele iphele, imali kufuna ifice enye ngoba thina sembethwe amathongo konke sinako sikunikwa abantu abadala. Mangabe sikhuluma ngabantu abadala sikhuluma ngabantu abakhulu okuyibona abazimpilo zethu abasinikezayo amandla ukuthi singadingi singesweni. Alikaze lithongo likunikeza into ngesihle bese uyaxakeka futhi, kodwa iye ibe khona imimoya eminingi elwisana nabantu abadala abasuke bekwembethe esokulisana nenhlanhla yakho ukuthi ke wena manje izinto zakho zingakulungile ungayiboni inqobekela phambili. Uyamdinga usibanisa amathongo, ungakhohlwa ukusubscribe bese uyabatshela futhi noza kwenu ngoba la ekhaya zinothu, la ekhaya kugezwa ngothu, la ekhaya uhlezi uphatha imali awuvaleki. Inombolo zami ngitholakala kuzona izo lezo ozibona la ngezansi. Ngitholakala ngoLwesine nangeSonto eClermont. Ngithi nje kunina besiyilo. Ngiyabonga.